Sho, Ninjani? siyaphila kanjani ba? Siyaphila. Eh, Awuphinde umchazele futhi uthi isitori sakho samanjani? umntwana esikolweni angikakacithi kumbhadalela. Uyagraduate Saturday, May 29. Njengoba ngikusendele le proof lapha phasi. Manje ngiyashodelwa nami ikhona lenginayo kodwa nase ngiphinde ngibuka le email ukuthi ithi 81 ngicabanga ukuthi 70 something. Alright ke akunankinga make. Angithi kwamele ngikubuyiselele 35. Yeah. Alright, akunankinga. The reason why ngishayela ukuthi ngidlulise ubufakazi bekuthi umuntu angisoze ngamqola imali. Yebo. Imali yenu lenifake in advance for deliverance as long as ngingakanisebenzi leyo mali yenu. Yebo baba. Itawuqala kuba yami le mali nase nginisebenzile. Yeah, but mina ngawuphinde ngiyilethe ngoba vele angikakaqali kwenta lutho. Nangiphinde vele ngiphinde ngiyilethe back siqhubeke nemsebenzi. Noma ngingadi ukuthi nini kodwa kusesengconywana ngasebhizinisini solo kwangithandazela ngathi ngimuphi December. Solo kusesengconywana kusasebenzeka. Alright, sengiufakile 35,000 ku account yakho. Ngiyacabanga ukuthi itawuvela in the next 3 okanye seyivelile nyalo ngoba ngende immediate payment. Okay, ngiyabonga. Ungakwazi ukubuka ifoni yakho? Yeah, ngiyichecka manje. Cela ungicheckele. Okay, ngibona message la. Okay, yeah, seyingenile manje. Ngimalini engenile? 35,000. Yona le wayifaka ngithi. Yebo baba. So ke lokho akube kufakazi nalabo lobatiko ukuthi angisoze ku social media nganikhuthuza ema 500 rand nganikhuthuza ini. Lengikwendako ngendela kunisida. So nanoma ngangibani lo fake 500,000 200,000 as long as ngingakamsithi lo muntu loyo. Unalo lungelo lokuthi athi cha babe lapha kwangathi sengiyathikameteka. Ngicela kuyiboleka le yamali lebe ngakuwe. Akukho la ngithikameteka khona mina ngobe le mali ngisuke ngingcinele yona up until nginiside. Okay baba, akunankinga kude la umqole khona imali ngayifaka injalo. Iphindze ibuyile injalo net ngoba dingenga benqakathi imisele kuyithatha vele. Maye ngibuka lamalanga asekayangisho. Nami angibuki njengomuntu lokuthi mhlambe uyayithatha, ngibuka simo lobukene naso. Yebo baba. Ukuthi ucakekile. Hayi ngoba mhlawumbe uthi hayi ukhathathwe kulinza, ukhathathwe yini ngiyayibona inkinga lobukane nayo. Yebo baba. So ke akukho la ungimoshe khona esayidini lami. Bengilobe ngimosha ke ukuthi mhlambe bengikusebenzile, wathi hayi angiboni imehluko ufuna imali yakho back. Hayi lapho ke besitawucabana. Go. Ngiyabona kumkhulu baba ngifuna ukuyenga customer nje namanje bebabhizi bafana sengenza naleni aluminium bebabhizi bafana lapha ya ngiyo lese ingenise imali kakhulu kundlula le benginayo before. Akunankinga make hamba uyolungisa ungifakazele kusasa nakulabanye ukuthi into yokucola abantu akuyona into yami leyo. Angithi namhlanje tingaka ngiyathi 2024 nguMarch ngibuyisela imali loyifake last year. Yebo baba. Angisathi ukuthi le mali boyifaka ngayiphi inyanga last year? Ngayifaka ngoMay end of mina sibuye enkonzweni yase Durban. Cabanga phela it's almost a year imali yakho ingakini. Yeah. Kodwa ke ibuya lula futhi. Kakhulu lula futhi kakhulu. Yebo, lokho ngifuna kube ngifakazi mama ukuthi nginisita ngoba nginisita, hayi ngoba ngifuna imali yenu. Yebo baba. Kodwa ngoba nginisita ngibani umuntu longahlala nemali for 10 months nako ngi10 months. Uphinde uyithole injalo. Within an hour ureportile lokho iphindze ibuye imali yakho. So ke ningivikele kusasa nakuthiwa hey ngicela umuntu hawo imali yakho phela ngabe ngayidla kudzala. Ngiyabonga ma. Ngiyabonga. I-reason ye video ukwenza ubufakazi mina inahamba niqola imali zenu ngegama lami. Angisoze nganiqola. Imali yayifakwe last year ngoMay for deliverance. Wavelelwa inkinga igraduation yomntwana uyangithinta baba ngicela ukuboleka le mali. Eyakhe imali. Ngiyashutha mina. Mawufuna ukutrenda woza.
eyakhe leya mali. So ke angina business nokuqola umuntu. Noma ungangifakela imiliyoni ibe ngakimi leyo million leyo, as long as ngakakusizi leyo mali ngeyakho. Unalo lonke ilungelo lokungishayela uthi leya mali engakunikeza yona mkhulu, ngicela ukuyiboleka naku sengixakekile, izawubuyela kuwe imali yakho. Imali ifakwe last year ngoMay, uMarch manje 35,000 rand wakhe ubuyela kuye. Uyophinda ubuye futhi uma ngabe ke mhlambe ispace sasekhona. Ngenxa ukuthi ideliverance yenyoka ithatha isikhathi eside. Thatha isikhathi but ke angiyibambe lapho. Nina enibhalelwa lapha kuma message lapha kuthiwe follow me kune message yakho, akumina obhala leyo nto leyo. Angilambelanga 500 rand wakho, ngilambela ukukusiza ufakazi. Ungakhohlwa. Akhohlwa. Sawa sopo. Ungakhohlwa. Sawa sopo. Makube njalo.